manzozo Joselinda beshisayo nomisimas manzozo Uyakamza kithi kulo lonke nje kamthanile emsini senquthu isolundi ise-Vryheid isenkandla ikwamaphumulo isemakhabeleni ikwanongoma isemzimkhulu bafowethu ngeke nginiqede hlale ngisho ngithi ngeke nginiqede ngiyanibiza nonke bafowethu ngishiye ngodweni phansi eMaritzburg naseThekwini nonke bafowethu ngiyanibiza la ake nisondele kunento engifuna sithi uyihleba kancane nginibiza nonke ngishiye Newcastle phansi emnambithi ngiyanibiza uzani la bafowethu yazi wensizwa zakithi njengoba ngishilo ukuthi angeke nginiqede nonke mkhulu kunento engifuna umxwayisa kuyona la nento zakithi ngoba kufanele ngabe thina insizwa ngomthetho sikhonzene uyabona kufanele ngabe sikhonzene kodwa lento ukukhonzana siyisebenzisa sifuna ukuhlukanisa ke lezi ndawo kade ngiyibala nengingayibalanga ukuthi kukhona indawo engcono ukune uyabona mina umhlaba ngiwuhambile bafowethu nangakini njengoba nginibiza la ngibuya khona uyabo ngihambile ngiyanjisa ukuphila nabantu uyabona mina akekho umuntu mina engiyoke ngithi uma ngihlangana naye bese ngimthathe ngimbukele phansi futhi angeke mina ngizohlangana nawe ngidinwe ungakasho lutho wena kumina into engazifundisa yona ngoba ngakhuliswa ngayo mina kuloya muzi wakithi mina kuloya muzi wakithi uma ngakutshela into ongeke uzuyikholwa abafowethu mina abaphuma esendeni lamkhulu bangaphezulu kwamashumi ayisithupha angikhulumi ngamantombazana ngisho ngabafowethu angikhulumi ngodadewethu angibababali odadewethu angibabali futhi abashana njengamanje ngoba abashana sesahlala nabo bathi kwaba basemakithi isikhathi esiningi ngenxa yokuphunyuka odadewethu uyabona kunalento le bafowethu yabona igama lenhlonipho naleli igama lobunsizwa asimusa ukusebenzisa ngalendlela eronga kanje bafowethu yabona makuthiwa insizwa usuke umuntu ovikela umuzi wakubo kwazi uma ukhona lapha kini hayi ngempa ngikho lapha ngoba nina yonke into igama lobunsizwa nibusebenzisa ngecubu zomzimba ngamamasela ukuthi nangosayizi ukuthi khona umuntu ogqoka usize 30 akayona insizwa khona umuntu ogqoka usize 40 uyinsizwa sometimes niphambanise niyenze vice versa nizothi umuntu ogqoka usize 40 sekuumama umuntu ogqoka usize 30 insizwa ayisebenzi lento enihlale niyikhuluma kubantu la nikhohlisana uyabona ngisho ungane ecubu zomzimba ube namandla ungaphakamisa ngawo imoto lawo mandla lawo akuwona amandla kwakho umuzi wakini amandla okwedelela ushawe ubulawa ufe samphezu kwakho uyabona akuwona amandla omtsizwa lawo amandla omtsizwa ilawa emfuyo nawo kwakho umuzi wakini umuzi abathi mawukhona kini bevikeleke bezizwe bevikelekile bavikeleke endlaleni bavikeleke enkingeni zasekhaya zonke bavikeleke kuvikeleke ngisho imfuyo yakini uma ufikile yazi ukuthi sizothola imijovo yemkhuhlane ngeke siphathwe izifo ngoba sekufikele insizwa uvikeleke umuzi wakini uthole kunomuntu uhambe udryer ebheka ukuthi awunasibhobo awunagxobe eyiwili uvikeleke umuzi weinsizwa uvikele umuzi wakini uvikeleke uma wakho endlaleni uvikeleke ubaba wakho ekuhambeni inqunu egqoke namaguzu asabhoboka ngaphambili isikunene bevikeleke uyabona weinsizwa ke la uyabona ke lento eniqala ukwenza khona iphutha ke yileyo kuhamba nichaza ke manje ukuthi niyinsizwa nina ngoba nakho ukwazi ukushaya mhlawumbe ukwazi ukubamba ihawu nokuphakamisa induku uyabona cha lokho akusekona umnsizwa umdlalo uyensizwa loyo umdlalo wabantu besilisa okhombisa ukuthi umuntu wesilisa kufanele uhlangane nabantu besilisa nibuye nidlale ningcweke ngendo akusho ukuthi wensizwa kodwa uma uzohamba usukela abantu ngoba uthemba ukuthi wena uyashaya mhlawumbe ngendo noma ngenqindi noma ngesibhamu uyisixhwanguxhwangu lapho ufuna ukwazi lokho awuyona insizwa uyisixhwanguxhwangu yabona umdlwembe uma sekufika ekuteni ke awubusa usakhalimeka noma usuwenza lawo maphutha kuthiwa ukahle sibanibani uthi ngizozwa ngawe mina ufuna ukuzogadla kulowo muntu futhi usomdlwembe uyisiqhwaka futhi esumdlwembe umnsizwa sani usibolisela igama eliclean kanje nilingcolisa awuyona insizwa uma uhamba ungcolisa izandla zakho ngegazi kungena sidingo ungaxabene namuntu naleqhamuka umuntu lento ade niyenza kuthiwe mina ngamdubula loya muntu manje ngathenga igesi nebhodlela dubula umuntu wabantu ongamazi ongenze lutho ongahlangene na kodwa udubula into esihlupheka iminyaka ewu10 udubula umuntu phela osehlupheka iminyaka eyishumi futhi osazoqhubeka ahlupheke eminye iminyaka ohluphekile nje uhambe ehlenyuka eshayisa eyobhula kuthiwe hayi asazi ukuthi akuveli kumnyama wena uthatha isibhamu yamdubula lo muntu lo uthengelwe igesi nebhodlela uyaphuza igama liyasala kuthi ubani washaya umuntu phela ngensimbi wathi nangu umuntu mina ngamshaya umuntu manje ngathenga igesi nebhodlela akubona umnsizwa lo ubulemi usibhubhu uyabona insizwa akuyena lo muntu lo great ukuthi maqhathaka imali la afuna ukusavuna yedwa yena
athatha imali inqwaba igcwale kuyena engabe sazi enye uzoyifakaphi ebese kufika abantu akanabo becoshe 1 yena athathe yonke imali asukahamba ebese ethi uyinsizwa lo muntu lo awuyona insizwa uma ugrade insizwa iyayicabangela enye insizwa ukuthi konje lo mfo njengoba sidonsa naye kanzima kanje nalana naye unekubi njengaleli lakithi elinedingo eyifanayo nalezi zakithi iyeke nike lento yenu uyabona ukuthi uyahamba la edrobheni uqhamuka nje uyingabadi kukhona isayini ekhombisa ukuthi uyingabadi uthola lezi insizwa zakithi ihlala zisesethi zibuke kanje zihlafuna isitiki sikamethi sifuna ukubonisa ukuthi ziyinsizwa thina kunawe wena bese ngithule ngithi bhatata uyabona sana ukukhukhumala kanje wengabe zakithi yabona lokukhukhumala kwenu amandla onawo nje usenawo awuyeke ukwasebenzisa ususela ibhizi yokujuluka ulwa ufuna ukushiya izingane zakho izingane zakho ushiye nendlala ngenxa ukuthi uyisiqhwaga wena kodwa uthi insizwa uyabona lento ke isihambe yazovela ke nalana ke inkundleni zokuxhumana eyaningqondo wenkabi zakithi uyabona ibandla eliningi la ukuthi ukhuluma into enomqondo la uze ukuthi sithumtumuke esengabe sakabani lento esiyikhulumayo ezokuphendula nje umuntu umbona uphendula impela into efana ngabe uqale waqala wahlala walalela ukuthi le ndoda ithini wayesephendula khona ezophendula into eqondile yenzeka umuntu ekhuluma into ungayizwa kahle bese uvela uyaphahla ukuyaphendula ngathi unkosikazi uyinsizwa wena mawunjalo insizwa iyalinda umuntu akhuluma zaqede bese iyambhendula isicabangile yahlaziya ukuthi wena into ayisho lo mfo uthi futhi uma uyinsizwa kulona icala ukuthi umuntu umekhuluma into eserious kakhulu kuwena ezothinta igazi lakho nomndeni wakho nomuzi wakini uyicabange kahle umuntu ayithawa mfowethu ake siyiqedile kusasa lenkulumo bese uyahamba uhlala phansi uyicabange uwena khona uzothola impendulo kuyizona musana ukuba nomqondo ngathi udaka into ephahle kwa into ecoshwa phansi kushawe ngayo ubona mawuyinsizwa ethanda izinto ezisheshayo nempilo yakhe iyahamba fast akoke kufika umuntu kuwena ethi yazi ngixabene nobani ngifuna ukumdubula bese uyahlala uyicabange lento akayishoyo uzibuza ukuthi mangabe ishiwo kuwe le ukuthi uxabene nomuntu osefuna ukudubula uzohamba kanjani kuwena bese unike lo muntu impendulo eqondile ukuthi hawe ndoda ngiyakuzwa ukuthi uxabene nomuntu ufuna ukumdubula ayikho enye indlela ebeningenza ngayo ukuthi sekoze kufike esibhanyeni phela abafuthi ibhamu zilungile sithengeni kodwa isibhamu asebenze phela mase kufanele akumusa ukuthi isibhamu kube esokuthi wena ume ngaso uthi uyinsizwa ngaso no makuthiwa self defense usidefenda la kusuke kuliwa khona uyidefendi nala kusafanele kukhulunywe khona uhluleke bese uyabona sekuyimpi sekuyaliwa kanti nomqondo onjani nabantu bakithi ngempela inkabi zakithi ngeke ake nihlale phansi nje njalo uma nizokwenza into nihluze nicabange ngomqondo yabona akubona ukuthi sikhuluma kanje ngoba samagwala thina yengoba sifuna ukuthi insizwa zazi ukuthi kuliwa mase kunjani uxatshana mase kunjani uma kuxatshene kulungiswa kanjani hayi umuntu eqhamuke ezothi nizothi hayi ayizonto inkabini inkabi mina nginsizwa yini insizwa awuyazi hamthuka abantu lonke izwe leli uthi insizwa hamba ushaya abantu yonke indawo le ungaxabene nabo kodwa uthi insizwa baningi abantu abadinga udustbin hayi ukufa abadinga udustbin mawuhle dustbin uzokunukela kabi wena uzothatha inqomo lapho uthi akungifanele kuba la ngijona ngulu bese uyaphuma lapha akuhluzeke lokho